Sekuqubuka umsindo ngokuxoshwa kwenyosi esilo uMnumzane Buzetsheni Mdletshe okhonjwe indlela uhulumeni KwaZulu-Natal. Kusola isigameko sakwaCeza Olundi lapho khona usihlalo we-ANC KwaZulu-Natal uMnumzane Siboniso Duma ahlwitha khona umbhobho imicrophone undunankulu kaZulu umfundisi Thulasizwe Buthelezi esakhuluma wabesethi uDuma inyosi uMdletshe ayethula isilo angavuma. Umfundisi Thulasizwe kwakumele athule isilo wabesegxeka i-ANC wahlitha ke umbhobho kuyilapho kwathi inyosi uMdletshe akube yona enza ke lo msebenzi yanqaba. Ngokwestatement ke esikhishwe isilo sigxeka uhulumeni ngokhoxisa isivumelwano nenyosi ke engumeluleki eNdlunkulu kaZulu ngaphandle ke kokuxhumana naso. Istatement sikahulumeni sithi ke istatement sithi uhulumeni akasazi nokuthi siyini isilo. Inkontileka kaMdletshe inqanyulwe isigobhukane isilo ke sixwayise uhulumeni ngokuhlonipha ngokungahloniphi umndeni waseNdlunkulu naso uqobo. Sithi lokho kwenzekile kukufaka kuZulu onkana umunwe ke esweni. Ngokwestatement inyosi uMdletshe izoqhubeka nokuhaya isilo njengoba ke sona isilo selele undunankulu waso umfundisi Thulasizwe Buthelezi ukuba ke enze isiqiniseko sokuthi uMdletshe uyaqhubeka nokwenza umsebenzi wakhe yize ke esediliziwe uhulumeni wesifundazwe. uMdletshe umsebenzi wakhe uyinyosi aphinda aluleka isilo kwezamasiko kusukela kusaphethe isilo esibuzile uZwelithini kaBheki uZulu. uMdletshe ubeholelwa uhulumeni waKwaZulu-Natal ngalo msebenzi. Lo msebenzi usewenza iminyaka engu-50 ngomsombuluko uhulumeni ubhalele inyosi uMdletshe incwadi emazisayo ukuthi inkontileka yakhe iyanqanyulwa ekupheleni kwale nyanga ka-April. Istatement esiphume ehhovisi lesilo sithi uMdletshe ubambe iqhaza elibaluleke kakhulu emkhosini yaseNdlunkulu uyena ke ovula imikhosi ebalulekile ngesikhathi uMdletshe eyalela ukuthi ke asukumise isilo emkhosini wokukhunjulwa kwesilo uDinizulu Olundi wathi ke inqubo yesiko iyamphika ukuthi ngasukumisa isilo ekubeni ekhona undunankulu waso. Ihhovisi likaNdunankulu waKwaZulu-Natal uhulumeni obukhokhela inyosi uMdletshe lithe ke inkontileka yenyosi enqanyulwe ngenxa yokushoda ke kwezimali. Istatement sikahulumeni sithe ke inyosi uMdletshe yayiqashwe kuhulumeni yathatha umhlalaphansi isihlanganisa iminyaka ewu-65 yobudala ngomhla ka-31 kuDisemba ngo-2020. Uthe uhulumeni wabeke wayesekhokhelwa yonke ke impesheni yakhe uMdletshe ngomhla ka-2 kuJanuwari ngonyaka ka-2021. Uma ke echaza uhulumeni uthi ke ngesikhathi eseyithathile impesheni yakhe uMdletshe isilo ke esingekho isilo ke esingasekho uZwelithini sacela kuhulumeni ukuba uMdletshe asebenze njengetoho contract atleme ke uma esesebenzile engabe sahola ngokwephezali ngokwephezali number ngoba ke wayesephumile kwisystem ngenxa yeminyaka yakhe yayingasavuma esethathe ke impesheni ngokwenqumo kahulumeni. Bathe uMdletshe ke ubese uholela ngenkampani yakhe lo msebenzi inkampani ebizwa ke ngemafavu ke PTY Ltd okuhlelo kolwenziwa ispecial ngemva kokuthatha umhlalaphansi usabusa ke isilo uMdlokombane uZwelithini. Uhulumeni uthe ke uMdlokombane wacela ukuba ke asebenze njengetoho ngoba ke usamdinga eduze kwakhe. uMdletshe ke bekumele inkontileka yakhe iphele ngonyaka ozayo ngo-2025. Uhulumeni uthe ke wayivuselela inkontileka kaMdletshe ngomhla ka-1 kuJanuwari ngo-2021 yaphela ke ngomhla ka-31 kuDisemba ngo-2022. Uthe ke ngokwenqumo kahulumeni akuvumelekile ukwelula inkontileka ngaphezu kweminyaka emibili. Undunankulu waKwaZulu-Natal Nomsa Dube Ncube uthe ke kunezinyosi ezimbili uMtshali noMkhize bezincela ulwazi kuMdletshe eziqeqesha. Uthe njengamanje inyosi uMkhize isiqashwe uhulumeni ihaya isilo umesiZulu. Uhulumeni uthe ke njengoba ke inyosi uMkhize ekhokhelwa uhulumeni eqashiwe angeke akhokhela abantu ababili emsebenzini owodwa azikho ke izimali. Uhulumeni uthe ke wonke izimali wathi ke nakuba ke iNdlunkulu nesilo besamdinga uMdletshe yona ke iNdlunkulu isingathatha ke emalini yayo yasebukhosini imkhokhele yona nayo leyo mali ke itrust ingxenye ke yemali kahulumeni.